ngabe ukuthathe kokunjani lokhu okudala ukuthi uzofaka iringi ungalotsholiwe? Uyabona mase sikhuluma iqiniso, sizinsizwa sithi uTamara uright. Tamara mfowethu, siyabonga ngecontent yakho Tamara. Siyabonga ntombi yakwethu. Uyabona ke mengabe unqonywa umfoka amakhanya, usungqonywe ogcina ngci. Mawunqonywe yimi nje, usungqonywe ogcina ngci Tamara mfowethu. Ngifuna ngenza le video ngoba sengibonile ukuthi kwenziwa ngazo zonke indlela ukuthi uphelelwe amandla, uzizwe urongi. Kwenziwa nje ngayo yonke indlela. Ngifuna ukukutshela ke Tamara ukuthi icontent yakho isoqophelweni eliphezulu kakhulu. Zonke izinto ezigxekayo mazikunika amandla ukuthi ube strong kakhulu. Uyabona ke ngifuna ube wesi ke manje. Ngifuna uthinte nalabe ungakathinti khona. Uyabona ngenxa yokuthi bayakugxeka. Sengifuna manje ube strong more than before. Yingakho ngidecide ukuthatha leli thuba ngivele ngoba ngibonile ukuthi manje ugxekwa na abanye abayibiza ngabafana. Abanye nabo abayibiza ngabafana ngibabonile bekugxeka la. Manje ingakho ke ngithe kwi-level yami ngumfoka amakhanya izokwenza omkhulu umsebenzi le video mayifika kuwe ngenxa ye-level yami. Ngiyakukhuthaza ke ntombazane ngithi qhubeka ungapheli amandla. Ungahlehlele emuva. Shaya ifebe lezi ziyakudakela. Neyikhothamdidi lezi ezibiza ngabafana, ikhothamdidi lezi ezigxekayo. Shaya kwayizona. WeTamara ngithi mina shaya ngisho ikhothamdidi zabafana lezi ezigxekayo zishaye. Ya imunqanquza lezi zishaye zabafana. Shaye. Imunqanquza lezi ezigxekayo WeTamara. Ayikho insizwa engagxeka ukhuluma kahle kanje. Ayikho nje insizwa ephelele njengomfoka amakhanya engagxeka Tamara. Isimunqagolo lesesigxekayo. Ngithi shaya ngisho bona abafana laba. Imunqamdidi zishaye Tamara. Ya. Shaya ifebe lezi ezalele emakhaya ebese ziyadelela ihambe ibophisa abafana zida abayinikanga imali zama makeup. Shaya lozo zinja lezo. Shaya. Ya. uTamara akasho ukuthi intombazane ezele ayideserve ukuthandwa. Akasho njalo uTamara. Akasho uTamara ukuthi intombazane ezele ayideserve ukuthandwa. uTamara akasho njalo. Futhi akasho ukuthi zingalotsholwa amantombazane azele angalotsholwa. Akasho njalo uTamara. Kodwa ngoba nimlalela ngengqondo yobufebe, nimlalela ngengqondo yomgodoyi, nimlalela ngengqondo yenja, ingakho nim-interpreta wrong, nize nimgxeke nimthuke zisha zifebe bonondindwa. Kusho mina umfoka amakhanyi onenkinga naloko msuni kanyoko. Tamara qhubeka ubhonye izinja lezi zibhonye seziyakhewula manje zibhonye kakhulu ke manje. Zibhonyele nokhewula lokho. Ngoba ikhewula nje uthi social media wonke zibhizi ziyakhewula. Zishayele lokho ke manje izinja lezi. Ya. Awukwazi ukufika wenze into wrong ebese uyayidefenda ngoba ngesikhathi ungayidefendanga beyibizwa ngemistake. Mawusuyidefenda amanyala, usudefenda amanyala ngesikhathi ungakayidefendi besazi ukuthi imistake uyadeserve na ukuthandwa. Nawe ufana nabantu bonke, wenze amaphutha just like a human being. Kodwa mawusuyidefenda usumgodoyi, unondindwa, uyisifebe, umkhanqala, uyisha. Mawusuqala nje udefenda amanyala
aseyashintsha wasabi mistake aseba ubunja zonke lezi febe ezigxeka uTamara ngithi nizinja mgodoyi kusho mina umfoka amakhanya nje ya onenkinga nalonto angene la kwi-comment section siyobheka nakhona msuni kanyoko again kade niyatakwa zinja imani ke wo kahle sibangani angisezwa ke sengiqala ukuba lost sibangani imani okunye nikwazi thina sesathuka kakhulu yinini enasijwayeza ukuthuka sakusaba ukuthuka so ayikho inhlamba ezosihlehlisa manje imani kuthiwa sikhuzwe asikhuzelwe ukuthi asingasho ukuthi sifuna uhlobo lomuntu wesilisa othile ngoba sizele okay imani wo othi nginilaphe khululekani asifuni vele nina yabona noba nanifuna umuntu ozele nje nathi asinifuni khululeka nje yabona abantu esibafunayo ngeke bebone ngisho le video abanasikhathi nje hawu yazi bafethu nazo neconfuse into errong imani kunika umuntu imali ngokuthi akhuzwe ukuthi thina asiye ukufuna imali lezi ibuko ezaselen smart guys ngizoyifaka i-discount code la ni-order ibuko hawu bafethu yabona nje le nkulumo lena kube nje ekuqaleni ngabe nje asilokhanga silokhu inkanekele khululekana abantu ngoba nina ningamfuni umuntu ozele vele nathi asifuni nina animfuni umuntu ozele nathi asinifuni yabona abantu sibafunayo abanandaba nje nalokho futhi nje abekho ngisho la and why nesibindi sokuthi nisitshela ukuthi asifune bani hayibo kushuthi ninakho uJesus bukhona uJesus obukunina uyabona kunenkabi yami lapha umenicekeze imkhuzile umenicekeze inkunzi yami ke leyana ayi abangithuke kuma comments akhe kodwa ke inhlamba nje ayi mina engakusho nje ngizonikhulula nje ukuthi ayikhululekani umuntu ozele nje vele lo engamfuni naye vele kanifuni sifuna nje olunye nje sengivala nje nize nibhadale impela kube ukuthi niyabhadala nibhadalela ukuthi asigivwe nixakwe yini ngoba phela nisifuni unikhokhelela ukuthi asitshela ukuthi asiyona lesifuna esicabanga ukuthi iyona ninabo uNkulunkulu nina wow econfuse kakhulu ke ile ayizindlela lezi ibuko madoda leyo ukuthi ninika umuntu onengane imali ukuthi akatshela abantu abanengane ukuthi abanezingane uzabasile kodwa nami nganigive bona madoda nami mangase kuthiwe nani nayi capital money in ayinganigive abafana way imali phela le mina nje akekho umuntu ongayithanda imali nami ngiyayithanda imali nawe ubuka le video ayithanda imali nami nje nganigive hawe mafuthi ke mina ngashiye ngilikhohliwe ngikhokhelwe hawu sengivala nje ngiyaphinda impela ngithi khululekani nje Nkosi yami umuntu onengane lo engamfuni nabo abanifuni khululekani ayibona mangaqopha okunye futhi emele nikwazi inhlamba nje Nkosi yami mina nje ingatrainwa yinina mina inhlamba ngisayisabi yabo nje manje ngisho ngithuka uthini omambovu bawukuthi ngiyayibukela nje ngathuka kakhulu madoda akusazweli nje mina nje enganitshela kona ukuthi thengani izibuko zaSelen Smart ngizonifunela i-discount code ngisenge i-discount yamambovu danko ngiyezwa kuthiwa nesifonela amadoda right angilwi nami umbuzo wami uthi wena ake kuthiwa leyo ndoda right usuyayithola and siyakushada uzofika nani kuloya muzi ekhombisa nje ukuthi uhloniphile umuzi waleyo ndoda uzofika nani iso la mama lisekho inkosana ngeke usayithola ngeke phela usayithola sineyingane manje sizele ngeke usayithola inkosana akekho ongazi ngisho umama bazalayo ngisho ugogo ngisho ukhulu kuyisasasa nje ukuthi ucacelwe nje uthi intombi yakwenu uhamba uyogana usayitshitshi phaqa noma ungenangane ke le ndodo right uzoyihlonipha ngani isiphi nje isidima uzoyinika sona ngoba ngiyezwe impela umoya uyavunguza ukuthi nidinga nje abantu aba right impela empilweni lo muntu o right umdingela ukuthi wena uzomnika ine rights yini right nje uzomnika yona wena angilwi nami ngiyibuze nami ukuthi koshempe ngabe ngiyofika nani kuloya muzi loya engiyophelela kuwo Nkosi
Ngiyayibuza namaye ukuthi angiyibuzi. Nalento ukuthi nilokhu nilwa unembeza womuntu uyalazi iqiniso. Mina nje akubuhlungu ndawo. Into ibheka mina ayibheki mina ngidubula ngisho ngibhekise ngakimi. Uyini ke wena? Uyini ke wena nje? Uyini? Hayi uyofika nani lapha ya? Ngoba wena ufuna umuntu oright. Uzofika nani ke kulomuntu oright omfunayo? Umuntu bakuthi akajole ne type yakhe. Umuntu akajole ne type yakhe. Umuntu akayeke ukufaka ingcindezi enganeni yabantu. Ngiyalibonga ithuba. Thank you, sit down. Ngabe ukuthathe kokunjani lokho okudala ukuthi uzofaka iring ungalotsholiwe? Ukuthathe kanje onjani lokho ukuthi ufake iring uzoshintshe nesibongo ungalotsholo ngenxa yokuthi indoda yakho ithi kwenze? Hayi mantombazane shema inenyanyisa. Singavele ngisuke nje ngithi ngomana kumfanele ngithanda ngigaxa iring. Mangifika ekhaya ngizoyichaza ngithi eyani le ring le. Ngoba phela umunwe wesinxele avuhlonishwa kabi. Hayi nenyanyisa shema uthanda izinto. Omunye ufika athombe kahle abe nje. Bese beyamqala abafana. Abhampa. It's all right. Abhampela untanga bakhe baphinde baqhubeke bamququthe. Fine bamququdeke azabe ngaka. Mase mngaka usezofuna umshado. Senje nake lapho. Usefuna umshado, useserious yena. Angeke nisajola ngomuntu ongamenze lutho. Kuningi usuke senje lapho. Tamara vala ntombi sakwenele. Uyabona njengoba nje ngishutha le video lo ngicashile. Ngazi noma ukhona nongibonayo. I-content yakho yinhle kakhulu kubantu abaningi bayithanda. Ibalekelelile kakhulu abantu abaningi. Kodwa ke futhi abantu abathile futhi mhlawumbe abaningi futhi kabayithandanga. Ngiyakucela njengomne wenu, ngiyakucela njengobhuti wakho omdala ukuthi thina elwandle asinakwazi ukulahlekelwa wena. Izwe libi, abantu ba powerful ngendlela eziningi. Noma ngabe mhlambe njengamanje uphephile la ukhona. Kodwa ngiyakucela ukuthi ngane yakwethu uthi ukuvala kancane. Uyivale noma ngabe uyayivale account yakho uyobuye mhlawumbe usubuya ngenye indlela nawe usubingelele njengobhuti wakho uthi very good morning. Ngiyakucela. Uyazwe guys sekujwayelekile nje ukuthi la enkundleni zokuxhumana siqondane nalenkulumo ethi ubaba wengane zami ezo3 noma ezo4 uyahamba uyolobola enye intombazana angenazo izingane nayo. Angithi wena ontanga bakho mabekutshela ukuthi uzala njalo wena umangaleli lokuthi okusala ubaba wengane oyedwa. Phuma kanjena ke manje lo baba lo uyacabanga nje ubuhlungu bokuthi usekushiye nezingane ezo3. Umuntu okushiye nezingane ezo3 showcase senithandane naye isikhashana eside impela. Mhlambe engcono ngisho lo okushiye neyodwa wahamba olobola. Mabekukhuza uthi wena okusala ezababo yedwa. Carry on bafana.